Hi guys, igama lami nguZinhle and then today ngizokwenza i-review yozalo based on the episode yanamhlanje which is episode 79. Okay guys, khumbuleni ukuthi umzimba kaXabhashe abakawutholi. According to this episode, the body is still missing. 2, amaphoyisa awazange confirm ukuthi lamathambo atholakele emotweni eshile akaXabhashe vele. So my thinking is uXabhashe after some time uzovuka uzobuya esefuna lo muntu ozame ukumbulala. So this means that uXabhashe uzovuka kwabafileyo. Remember that stunt Somvango KK wafa wavuka kwabafileyo after some time. It's going to be the same scenario. uXabhashe uzovuka kwabafileyo, probably asazi mhlawumbe umkhonto uzobe sekaphethe laphaya scrapyard, asazi. Mara ekuvukeni kwakhe uzovuka sekafuna lo muntu ofuna ukumbulala noma ozame ukumbulala. Asazi noma uzombulala noma uzomisa emaphoyiseni, but all I'm saying is maximum of 3 weeks uXabhashe uzovuka. And anyway guys, njengoba sengishilo, igama lami nguZinhle.